Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel from here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usine uthi ngeke azaxolise kumpilo ngale ndaba yokuthi ke uyazitshela wabeka izathu zakhe. Ngachaza ke nami ngendlela engiyibona ngayo. Ingane isikhathi esiningi ngisho koko sesibakho noma ko aunt. Nibheke le ngane le eba yodwa ukuthi iba kanjani. Kwesinye isikhathi lo mntwana lo omunye uze engakwazi ukuxoxa nabantu, akakwazi ukuthi nokuxoxa nengane ey'lingana naye ngoba nje usejwayele ukuthi yena unoma uhlezi noma isikhathi esiningi. Yabo nje into ayaziyo ukunamathela kuma wakhe. So baba ne-behavior efanayo ngoba abanye isikhathi esiningi banikeza amafoni, badlala amagame emafonini, abanye izinto abayibuka emafonini ey'hlukahlukene, kodwa nje akube ingane ephaphile, ingane ebeyodwa akujwayelekile isikhathi esiningi, ingane nje ebeyodwa ekhaya. Manje ngithi siyabona ukuthi uMpilo uye noMakhumalo isikhathi esiningi, so umuntu amjwayele nazomjwayela ngaleyo ndlela, kodwa siyambona ukuthi umjwayele-ke u-Abo sesibona exoxa naye. Kodwa noma kunjalo konke lokho kuyiqiniso, uma uSineya efika kuyena phela uSineya usisi wakhe, bengaxoxa nje leso sikhashana noma kungeke kube ukuthi mhlambe sebexoxe izinto ezi-meaningful, bexoxe nje leyo nto engathisho into esiyenzayo sonke nosisi bethu, leyo bond nje oba nayo nosisi wakho. Futhi akufanele akusiyo into expensive mhlawumbe seningaze nibale zonke lezi zinto eniy'balayo. Sidluleke kule. Mina bengithi anicabangini ukuthi uSineya uyena uyasiza, usiza uMpilo kule TV show. Why? Le TV show ithe izingane ezisithembu. Mayisifika izingane ezisithembu, uSibindi wathatha yonke i-TV show kwaba yeyakhe no-baby mama bakhe. Namanje futhi sesilapho ngoba uSibindi usefika nomunye omusha, i-attention yonke sekuyabani eyaSibindi. uSibindi ufike emosha izinto, sizobabaza ukuthi uSibindi uthini. Lezi ezinye iy'ngane sey'sala ngaphandle. So uSineya uma kuba khona into ayivukuzayo ngoMpilo, yila sesinaka khona ukuthi hawu uMpilo naye kanjani, yabo naye uMpilo seyingxenye yesitori. Ngoba kahle kahle uma sikhuluma iqiniso, uSibindi ophethe leya show, noVuyo noTirelo laphaya ku-season 1. Walandela-ke uSineya ngemuva, futhi noSineya bamnika isikhathi esincane. Yabo uma ngathi uSineya unika isikhathi esikhulu, uyasala emuva uSibindi nesithembu sakhe ngoba uSineya already kulezi ngane zakubo. Uye abantu abanento eningi abayithola ngayo uma kufika uThando Nesithembu. Kanti uThando Nesithembu ilona oluproduce le show yey'ngane. Manje uSineya vele ngoba uSineya uyosikhulumisayo, uma uMpilo ezovela ngoSineya noma uMpilo ezovela nge-beef yakhe noSineya, sizoqala sinake uMpilo. Ingakho phela ekuqaleni kade ngisho ukuthi uMpilo uyabhora ngoba kuleya show bebephelezela kahle kahle. O-Abo nje baze bavela bekhuluma sekuyiphathi, sabona ukuthi u-Abo uhlalaphi. Emva kwalokho kwakuyindaba yokuthi uTirelo noVuyo bazongena emotweni, ubani ozohlala phambili. Omunye ufuna beyo-introduce yabo nje u-season 1 bekuwuSibindi, star noVuyo noTirelo belandela. Mase kuza uSineya. Njengamanje uma beza no-season 2 kufanele kube khona phela ushintsho ngoba akubona bonke abantu ababuka le show abazochazwa idrama yaSibindi. uSineya-ke uyalandela. Manje futhi-ke isho ngeke ibhalanse ngoSibindi nesithembu sakhe noSineya kuphela, kanti ezinye iy'ngane ey'khona. uSineya ngibona ukuthi usiza uVuyo, uVuyo nangisedume ekhanda. uSineya usiza uMpilo, uyamveza because ekugcineni basala emuva oMpilo no-Abo noLwandle. Kube ngathi akwenzeki lutho kubona, kanti manje abantu sebekhuluma ngalaba oSibindi. Nangibona lokho seningasho ukuthi uSineya unjani. uSineya udumile kunazo zonke iy'ngane zakubo, so kuzoba lula futhi ukuthi kusetshenziswe uSineya noma kube uSineya
ozoba nale role yokuthi aphushe uMpilo ukuze uMpilo simbone naye ngoba vele uSneh usematheni. Kuyimanje nje nizobona uSneh nomfana nithi hayibo uSneh, yabo seniyakhuluma uSneh enzeni, hayibo uSneh, Sneh hamba oklina yabo nje uSneh ulapho uSneh. Ukuthi nje bengifisa ngathi-ke kungaba nendlela e-positive esebenzela uSneh. Nikusho konke lokho enikushoyo sesikhathele yikhona eningamotivate ngalutho ngakho kodwa kuba nendlela e-positive yokusiza yena. Lana-ke izingane zesithembu vele-ke uSneh, u-Abo, uMpilo, u-Abo akaphaphile-ke. uSneh-ke yena-ke kuyasho nokuthi-ke vele unokutshela abantu iy'ndaba zabo. Nangu-ke uSneh sethi wena Mpilo uyayitshela uphakeme. Esizoqala-ke ukuzwa uMpilo ekhuluma ngoba la ngiseshilo ukuthi uyangirabhisha kodwa kubuziwe umbuzo. Ngoba seqalile uMpilo yokuthi uyangirabhisha usezosho uMpilo ukuthi-ke uSneh kwase kwacima kanjani kanjani. Silalele-ke sizwe noMpilo ekhuluma ngoba manje sebemnikeza i-storyline. Aniyiboni le ukuthi nayo hlampe bazama leyo ndaba ngoba phela uma kungenjalo soloko sithe kanti Sibindi yini? Kuyini esikhuzwa uSibindi? Ngoba nangisefikile nosisi wakacele. Sesilindile ukuza ukuthi uMacele lo uthini. Abanye sebeqamba amanga-ke bethi-ke angazi kanjani ufundile. Hambani niyobheka ufundile. Ningaqali nithathe izinto eseniy'bala. Niyaqhathanisa kakhulu. Mase niqhathanise namanga. Ufundile-ke uNosipho Cele. Uyafunda futhi. Sisathi thasi nje ukuthi yena ubani kodwa into emfake lapha kwiy'ngane zesithembu uSibindi. Sesifuna ukuzwa ngaye ukuthi uSibindi wathini kuye njengoba nje yena esezoba umamkhulu. Kodwa-ke uSneh uphusha uMpilo njengoba nakuleya TV show yamakhosikazi omunye unkosikazi uvela ngomunye ngoba omunye hlampe mangathiwa awuphume emakhosikazini uy'mele ngawe. Singezwa ukuthi i-story-ke line sakhe sithini without amakhosikazi. Manje kunalokho okubhalansisana ukuthi omunye usize omunye ukuthi simbone, uyabo. Ngicabanga lokho. Kodwa-ke ningayeka nje ukugcona uSneh ngoba ku-possible. Ningayeka, hawu anikhathali yini bakithi? Ngoba phela le yakubo siyabona ukuthi eyakubo inebhizinisi phakathi. Asaze siy'bone izinto ey'ngakanani ezenziwa amakhosikazi. Sihlezi sibabona bexoxa nobaba uMsileko. Abakaze beguduze endlini. Baguduza nje besafika ukuthi indlu nendlu ikanjani. uSneh sekuvela amabhodwe angcolile kwase kwacima sithi we phela vele uma kuSneh abantu bakhuluma kakhulu, bakhuluma kuze kweqe. Omunye usuke ungasazi ukuthi ulungisa amaphutha akhe noSneh noma ngempela naye unengane ehluphayo usibuye singazi. Yabo. Kodwa-ke siwu-team Sneh silokhu simile and hhayi ukuthi sizovuna oku-wrong. Maye wrong sizosho ukuthi ube wrong la kodwa maye veza ukuthi uyayitshela ebeka izathu. Yinto abangayilungisa leyo beyishintshe ukuthi bexoxe kancane ayikho bengakwazi ukuxoxa kancane. Bedansa imidanso yakwa-TikTok. Iy'ngane nje zibhonda ngezinto ey'hlukahlukene. Bebuka i-TV show ndawonye. Hhayi ukuthi ufake ama-earphones omunye engena endlini. Hayibo. Hhayi ngingamangala-ke. Kodwa phela niyasho nini ukuthi ufundile kunjani? Shuthi odokotela kinani bakhulumisa? Odokotela labo abasemakinani bakhulumisa? Lezi nje ezona iy'ngane ey'fundayo ezizoba odokotela zibe yini? Anizukuy'khulumisa? Ngiyayizwa le nto yobu-introvert leyo. Kodwa leyo ayisho phela ukuthi lowo muntu akabingeleli awusamkhulumisa. Angeke umbuze nje naye ukuthi usuku lakho lunjani? Nisho ukuthi odokotela nikhulumi nabo labo odokotela basemakini? Odokotela iy'fundiswa lezi eninazo lapha emakhaya nikhulumi nazo? Nawe nje maye kukhona owakufundela usho ukuthi abantu bakini nje uyabadadisha ukuthi lo uzomkhulumisa lo ungamkhulumisa. Asitshelwanga-ke thina lokho ngemfundo. Asitshelwanga. Ngizwile phela nikubala lapho ukuthi wenze njani. Nisho nakho ukuthi ukugqoka kahle kusho
Mina ngiyayisaba into eniphethe. Ngiyabona-ke le enishoyo yomona. Ngicela sime kancane sisazoyikhuluma ngelinye ilanga eyomona. Mina bese ngibala nje ukuthi ukubingelelana kwey'ngane zandawonye akubizi. Nokuxoxa nje kwey'ngane zandawonye akubizi. Yebo. Ngisho hhayi ziningi izinto abangay'xoxa nje ey'ngathi shu lokho. Hhayi ukuthi omunye uze umenze ay'bone nje engelutho. Hawu! Cha khona ngempela nami angikholwa ukuthi into ayenzayo. Ngibona ukuthi nje uzama ukumsiza ukuthi abe nendawo ebonakalayo kule T_V show ngoba angikholwa ukuthi ngempela uyayenza leyo nto ukuthi engabuka usisi wakhe angamkhulumisi. Hhayi, angikholwa. Uzama ukumveza. Uma esemvezile-ke sesizonaka ukuthi uthini. Sengiphindaphinda into eyodwa, ngiyaxolisa. Thank you so much for your love and support. Bye.